Yo, Mzansi, it's your boy, King Ginger Cream de la Cream. Welcome to Angsagufuni. It's whereby I give people a platform to break up. If you're dating someone and you feel like a relationship here, it's no longer the one, make sure and don't hesitate. Contact to King Ginger Bafethu. Tell me more and I will help you out, Bafethu. Mina ngisiza abantu ukuthi bahlukane. Uma ukuthi relationship yeni siyabhora, or ufila ngathi lo muntu awusenawo lama feelings ona obunawo before. Mfethu, ningalokhu nje nigoqana, hlukana nani akuphele. Mina ngizobe ngikhona nginibuka nihlukane nje ngithi mtshele lo. Yeah, you know what I do it best. Do the right thing also. Tell a friend to tell a friend ukuthi ngicela ukuthi nisubscribe lapho bafethu khona inkosi izongena ku200,000. It's about that time. Sejozi siza abantu ukuthi bahlukane. Take me to kwabahlukanayo. Hey yo, boom! Your boy King Ginger Cream de la Cream. Bathi mtimanje umabuyo bampoluyo uhlasa. Welcome to Angsagufuni. On this show is whereby I give people a platform to break up. No way, break it up now. Hey, what made you go to Ayeniasho ukuthi bayibhelishisa mkhulu. Hayi no. Ayeniasho kuyasho ukuthi bayibhelishisa. Inkinga usekhathele isene. We are back at it, Mzansi. As you know, when you see this show, you know that King Ginger ubuyile and King Ginger ufuna ukwenza izinto ezi-dangerous. What I do it best. Ngihlukanisa abantu bafethu. Ngisiza abantu ukuthi bahlukane, ngisiza abantu ukuthi kuma-relationships abo bakwazi ukuthi baphumuzane, because this thing of dating inali stress, guys. It needs umuntu ukuthi angene emsebenzini 24/7. Usebenza kusekuseni i-breakfast for indoda, i-blow job for indoda, indoda yemsebenzi right, morning glory, umwashela impahla, uyadla, umnika abantwana. So you understand. So if you feel like you are tired, nawe mchithu usukhathele, ningalwi, ningacabani. Fonelani Ginger, ngicela ukuzotshela indaba zenu la. Ngingajabula. Ukhona my brother nisedecide awuthi ngimsondeze angitshela ukuthi khamba kanjani. Mfowethu ngicela usondele usichazele ukuthi kwenzakalani emjolweni wakho, ungihlalele ngapha. Thank you. Sure. Yeah, sure. Mfowethu unjani? Amnando na. Ngiyaphila mfowethu. Ubani igama mfowethu? Ngakamo Lebogang yabo. Dona yana yasemsotha. Lebogang ngaseSoweto. Yeah, sure. Okay, so Lebogang usibhalele mfowethu. Udinga sikusize mfowethu. Umjolo kwenzani? Angenza busy man. Nazi unyaka uqala vele azini umjolo songikapa ngiyitina manje azini ungenza busy man. Ngifuna nje ukukhululeka man. Ufuna ukukhululeka uthiyami. So tell me, take us through why usibhalele uthi kwenzakalani and why ufuna ukuhlukana nomuntu wakho. Sithathe nje kahle usitshela ukuthi umuntu ojola naye ubani, usichazele njengoba ubhalile. Njengoba nginibhalele vele ngifuna uncedo yabo. Ngoba vele lo muntu engizwana naye man sesinesikhathi sizwana mara manje hayi sekuyisikhathi sokuthi sihlukane yabo. Manje na ulo muntu lo ukuthi vele uyafosta vele akafuni vele ukuthi ngihlukane naye. Ene ukuthi sikhulumile kahle ukuthi hayi mama kenzakala kanje na kanje. Avuma. Manje masuka isikhathi vele yini lento ayivumile ukuthi yini lento eyenzakala kanje na kanje. Yeah, sozungibona uthi yami nginjani ngumuntu ozithandela amantombazana yabo. And manje angikhona ukuzwana nomuntu oyedwa yabo. Naye mangijula naye ngamtshela avuma. Okay. Athi akana stress ngathi okay mama. Besibele sikhuluma yabo ngama-threesome nangamaningane ezijoke yabo ngibuza ukuthi mama ungayivuma into ekanje maka. Sure. Athi angayivuma ngithi hayi okay sharp. Bekuyilast year masikhuluma ngalento le. Manje masekuqala unyaka ke ngithi mama lento le besikhuluma ngathi sizame ke yana ngomuntu ngenzele idayi lapha. Manje wena ubufuna nizame i-threesome? Uyivumile ngithi ekuqaleni. Kwaye manje yahluleka manje uyenza ngoba ivumile. Ngoba ngimbuzile before nje ngiyenza ngathi mama uzoyivuma into ekanje. Athi akuna inkinga. Uyivumile. Uyivumile. Ukuthi hayi ngoba ngiyayifuna vele sizoyenza. So wena awuthi yami njengoba uthi umamazi uyivumile wena ohamba wayothola shuthe lo ntombazane ukuthi kuzoba uye
ozobatrapa nomama vele so ubusumtholile lo muntu. Bese ngimtholile naye ngamtshela naye ukuthi mama sekakhona umuntu kanje. Maso ready ke singayenza lento le. Manje umuntu libe luthulile man. Ukuza kanje libe luthulile. So uthini yena mawusumtshela ukuthi wena ufuna i-threesome? Hayi ngitshela kahle ukuthi hey ngiyahlanya ngeke ngiyibone leyo nto ngazomzela ngamasimba hey like kuba iwar. Mangicala nje ngikhuluma nje nge-threesome kuba iwar nje. Manje hayi nami sekuyinkinga. So asamfuni. Hayi angisamfuni. And into ebengithanda ngayo into eyenza ukuthi avume i-threesome phela naye ngale phansi kocansi nawe uyaperforma lo. Uyayishaya into yakhe. Sure. So manje ufuna ukubabhanqa ngamakhanda mfethu. Ubabhanqa bonke ngamakhanda kumane nje kube mtitilizo kube into eyiwana. Hayi manje hayi mama manje hayi sakaza ngenye manje. Wena ungakabani isibongo ni? Mina ngumuntu ngumbulazi uMashobane. Khumalo. Ayizwa leyo nto. Manje mawumshayela my sister wamtshela ukuthi wena uthanda amantombazana abe maningana. Mangimshela azange kokuqala azange ngamtshela kodwa ke ithe masengizwana naye sekuhamba kwesikhathi ngamchazisela ukuthi mina mama ngisebenza kanje ngihamba kanje wena mama uzoyimela na lento le ukuthi ngithanda amantombazane ngithanda ukuba namantombazane athi hayi nakana nkinga ngoba uyangithanda naye bathi okay mama ke mawusho kanjalo usho ukuthi soyenza lento kele ukuthi ungangishintsheli uyaphambili athi angeke angishintshele maka ke. So njengoba umlahla kule scheme sakho samantombazana amaningi lo ovumela i-threesome sithi usuzokwenza naye ama-threesome uqhubekele phambili. Sesiqhubeka nayo yabo ngoba uyivumile sekalinda umama kahle ukuthi siyende uyu mama udelay process yabo udelay process mbulaze mfowethu udelay process lo muntu Mashobane delay but come on. So yazi sinama option la le awuthi am the welcome kunama option afisa ukugaya wona. So lama options ayi two. It's either mawuqeda ukutshela umamazi la ngaphakathi ukuthi awusayishaya ngaye. Sizomgaya at least 15 yana avaya yogibela nama taxi lapha phezulu aye free or usibuyele naye ngebhasi futhi sinibuyisele emuva. So wena ukhetha yiphi? I taxi ngoba masingaba nje ibhasini liwa hayiwo lo muntu uyalwa lo muntu angeke kanje nje nimnike imali ogibela. So awusamthandi ngenxa ye-threesome? Hayi ukuthi angisamthandi ngenxa ye-threesome man seziningi manje into ezenzakalile yabo na le threesome iya nayo ukuthi hayi plus mama wena ngathi umashintshe eduze nje siyavumelana mamele yenzeke into uyashintsha hayi nalokho usumlahlela udawu umajike eduze hayi into nje ngidinayo ngaye otherwise yonke nje kuhamba kahle ukuthi yena nje akanaqiniso umuntu oneqiniso angizwani naye injalo nje. Khipha intombazane ebhasini la koNgwenya sekhulumela umbulazi. Angeke ushintshe umqondo umbulazi. Angeke uzombona naye makafika nje ukuthi hey umpi yakhe lo ngizwana naye umpi yakhe lo bangathi into akayenzi So wena vele uhappy? Angihappy mina lo mkrocho wakho yena nomkrocho wami happy na decision engithathayo manje ngihappy akunakubuyela emuva. Sawumbulazi hlala ngapha sister awu mamazi ngicela uhlale ngapha ngitakama sister ngicela uhlale ngapha futhi khona interview yakho musle interview yakho ngicela uhlale ngapha interview ngicela uhlale phansi ngisibheke ukuthi kwenzakalani. Sacela ngihlala nje uhlale phansi. Sister ubani kami? Uzothini? Bani? Uzothini. Oh sister ubhuti uyasichazela ngawe the way enithandana kahle ngakhona na the way umphethe kahle ngakhona na the way omhlonipha ngakhona. Wena ungathini uyithandayo ngobhuti? I understand but you can't kanjani la. Futhi njoba ngisho ngithi kade sichazela into ezinhle ngawe wena ungathini uyithandayo ngaye? Levi manje sebengibiza izinto ezikanje TV. Ngicela uphendule singa before siyacela uphendule ngapha bese ngizokuexplainela ukuthi kwenzakalani. Levi umuntu right nothando uyenza zonke idingo okumele indoda izenze. Sure. No shuthe uLebu sister wena naye ningathi niyibona nikuphi mhlambe ineyethu manje njengoba nithandana nenza zonke idingo. Hayi mangikhumbula uLebu ekhuluma ngendaba yokuthi ufuna ukuyovela ekhaya so ngiyacabanga ukuthi mhlawumbe unyaka ngeke uzuphele. uLebu Yeah lo yeah avele
Ngekanti uyazazi nezinto zesintu. yawo. Oh. Okay, sister. No. Konta afuna ukukuvezela yona ngoba bengakaveli ekhaya yabo. Awumvezele mfethu awumtshele bethi kahle mfethu ufunani. Ngoba ina sister ngathi ungididekile. Asanda sami so ngibizelelane ukuthi nje angithi imali ebile sikhuluma sithi mana ngifila ngathi uyang overpower. Lebo khumula ama specs. Okay. Sozingisho mama ukuthi sozingibizela angithi masikhuluma sinokuthi singazwani ufuna kuqhine wena mangithi wena uthi manje ngibhalele nje uBujinja ukuthi ayazongisiza ngalinkinga lenginayo. Yeah. uJinja lo Yimi lo. Yeah, no. Yabo yimina sister ongiboni lo wakunathemba lo ngathembane ma. Oma wings. Yama wings lawa babaya. Yeah. So mtshele ke mfethu ukuthi yini ngizokusiza ngani. Yeah. Manje bengicela uJinja mama ukuthi angisize nje ukuthi hayi mina isinqumo sengisithathile ukuthini ngoba ngiyabona ukuthi mina nawe ngathi asisazwane nangenkulumo nangama decision nethembiso zenzile kimi awusazifezi manje mina sengikhathele mama sicabanga ukuthi nje sihlukane mama ngoba nje hayi ngikhathele ukulwa kuphakamisa ilizwi libe lesikhombana ini hayi ngikhathele mina mama ngone nje kube nje iEastern West ubhekele ngibhekele Jinja nihlanganisana yona noLebo. Kahle Lebo uthini? Mina ngihlanganisa noLebo. uLebo sister mtshele mfethu ukuthi awusamthandi ngoba futhi akazenza idingo injalo awu mtshele lento ngitshele yona kuningi ngitshele khona. uJinja umuntu vele osiza abantu ukuthi babanenkinga azokhona uconfront into engilethela ukuthi ngifuna ukuhlukana nawe mama and enye into engenza ukuthi ngihlukane nawe yakhumbula sisaqala ukuzwana ngakubuza ukuthi mama uzoyimela lento lengiyenzayo ngoba mina lento yiyo nalento engiyiyo wathi uyavuma ngathi okay mama sengimtholile ke umuntu which is umuntu esenza naye threesome singayenza na awe na mama so inqumo zakho siyazishintsha songitshela ukuthi ngihambe nyofa angeke uyenze lo mhlolo songiphakamisa elizwe ngitshela ni hey manje mina sengikhathele mama hayi Uyahlanya wena le. uhlanya ngani ngihlanya ngani Uze la TV i-interview ye10 yona le khuluma ngama threesome. akuyona i-interview yama-threesome uthi akasakufuni angisakufuni Wena Jinja olokubelesela ngendaba ukuthi awusangifuni. No. Ungekho masijola. nongitshela uyena mina sister Lebo uthini? Ngitshela uJinja ukuthi mina ngisakufuni mama yabo into ekutshela ngathi yabo manje sakayalwa mama uthi wacela indaba ulo Hayi Jinja. Akakucelanga, awuyivumanga yini, awuyivumanga. Yabona shit engikhuluma ngayo Lebo wena wayuse yabona into engikhuluma ngayo Jinja yabona shit engikhuluma ngayo yabona Sametheni. hlala phansi sister no hlala phansi Hamba nawe. hlala phansi Lahliwe la. hlala phansi sister yabona into engikhuluma ngayo ngiyayibona sister uthi my brother wena mayiqala ukuthandana nawe Wena ungayivuma Jinja. cha uthi wavuma wena wangabi ngani kwasekuqaleni yambona unjani yawuzwa into ebhekane nayo nawe wena. Hlukani nawe. mina ngihlukene nawe ujwayela ngani ujwayela ngani mina ngihlukene nawe Akukho la ngiyakhona. Ngizokuyela eMozambique uyangishaya. angeke I-interview ungilethe igangeni la. Hayi. and enye into sister Nyala. vuma makavumi and wakucela Yambo. uyambona ukuthi uyiplay uyambona ukuthi America Usile wena. man mama yabona mama ayenze into le mama Interview ye10 yona le. hlala phansi sikhulume kahle sister ungayenzi hlala phansi sikhulume kahle ngiyacela mama Uhlale phansi sikhulume kahle No, Pakawa. After ngikwenzela into ezingaka. no mina ngenzanga next na mina ngenzanga next na Ithrisame yani. wayivuma Angikunelisi. uyanginelisa mara wayivuma okay mama wabo hayi uyalwa wabo ngangitshela ukuthi ngeke uyenze from eqaleni bengiyangilibele ngilandelela le ndaba le wavuma manje wavuma Ungahlela ithrisame. hayi Ngiyacela. ngakucela kahle Ungavuma ngithi asenze nenye indoda. Ungavuma. angengivumi awu sister musukulwa man Ngijwayela kabi. angengivumi Hamba futhi usimbe. lalela sister sorry ngawusahambi ngale mamela hayi awuhambi ngale pass uzothi welcome uzokunika 50 rand uzihamba ukugibela lapha no ulebe uthi akabuyeli nawe emuva angibuyeli nawe emuva hayi cela bakuphi imali nayo imali eteksi angihambi nawe hayi sister sorry nayi ngicela ukuthi uthathe imali angihambi nawe angifuni ukuthi lebele sile emotweni mamele sendlini lebele sawona uyalo yabona manje ufuna Asilungise ke. solungisa kanjani uphakamisa izwi wenzani Wena ubiza ama camera. ingoba abengazi ukuthi uzokhuluma nawe kanjani Ngiyacela hlele kwami.
Ngiyacela. Asihlaleni phansi Hlaleni ukuthi phansi. uthini. Ayikodwa nawe nabo Ginger. Uyi umuntu ongangisiza. Hlala ngapha la. Mina ngifuna ukuhlala eceleni komuntu wami ke. Hayi uzongishaya lo muntu. Sakhuluma ngathi ngizohlala mase ngihlala. Wena Ginger uyasihlukanisa. Nenzeni mina? Uyena ubhuti obhalile mina benginganazi nanokuthi niyajola. Lalela ke mfethu. Uma ibrother la uyakucela sister. Ungicela ukuthi sihlukane, Ginger ufuna ngivume ukuthi sihlukane. Wawungekho wena masijola. No, uyasho ukuthi ucelile ukuthi nithande kube nomdlalo nyana wasebusuku cishe. Ngiyala ke Ginger. Uyala. Ngiyala. Enhlonipha ayisathi kuba khona yabo ukuphamisa izwi. Khumulisa ibuko. Ngikhumulisa izibuko. Ufuna kugcinela into eyenzakala nasendlini le mangithi ngikhuluma nayo uyaphakamisa ungitshela ukuthi hey what's what. Okay. Ngitshela indaba ongayazi ne. Since sowuze nalento ukuthi wena usangifuni nami vela ngisakufuni. Akunandaba nawe khona manje uqinile kunini sikhuluma ngendaba yokuqina. Khona manje ugcobisa iQtex yami. Hayi mina ngisayingeni le ndaba. Angikwazi nokungumfana ontombazana. Hayi futhi nje hamba fuck off nale trisam yakho yini. Hawu wakhuluma ufuna nilungise nje. Hawu. Umlethe TV boss bazothina ekhaya. Uthe nje wena ufuna nilungise lento. Hayi angisafuni ukulungisa nini. So wena ayikho indlela ongabona ngayo mhlawumbe indaba etrisam ukuthi akekho umuntu omthembayo ke ongamthemba ke angisafuni nix. Yayibona ukuthi njani na. na. Umuntu kanje content creator what. Angisayingena ka fuck off ne trisam yakhe. Ngizomnceda wena futhi. Angisazi ke manje. Sister, welcome zokubonisa ama taxi. Awubuyeli nathi ke pastor. Akabuyeli chef. Because nango umuntu osiphalelile and uyothi singabuyeli. Akabuyeli. Mara ikho right into eniyenza. Akabuyeli nawo ama taxi lapha nawo ama taxi nawo ama taxi. Ukugibela eclist. Nawo ngikhaphe ama taxi nawo ama taxi lapha. Okay uzokukhapha uJinja nawo ama taxi ke. Sathe sister. Uyithathe kahle bonke welcome. Why umuntu wakhe kwada mfethu? Kanje lo muntu ende ufana nami umZulu naye yabo manje uJohn nomZulu nawe uphinda uJohn nomZulu kube inkinga manje ngobe imama elinje ngoba endlini sakafuna manje ufuna ukuba indlovu ende yimi indlovu endlini naye sakafuna ukuba indlovu manje ungitshela ukuthi hey bangithi angibophi inwele zami uzongitshela ukuthi hey ngigay inini ngithi awu mama manje itshentsheleni futhi semuntu wakhe uyazi ukuthi ngi-content creator and namhlanje uyabona sozingigqoke kanje kumele ngiyoshootha i-detail into engiyenzile ukuthi nje ngibukeke nami uyazi into engiyenzayo wayivuma into engiyenzayo ukuthi ngiyenza kanje sengimangele namhlanje sakazi ukuthi ngigame manje emakhemereni uzizwe njani njengoba umlahlile usuzokwazi ukwenza i-threesome hayi vele engakusho ukuthi angijabulanga ukuthi ngoba vele ngisamthanda yabo maka ukuthi nje yabo debekenza nawe uzibonele lo muntu unolaka kakhulu and mina ngomuntu ophansi angizwali thana ukuthi mangikhuluma nomuntu isizwane nanoma kunenkinga sikhulume sisolve isolveke manje yena ufuna ukuba endlovu ufuna ukuphamisa izwi uyayenzeni hayi ngiyakuzwa mina la usho hayi maka ngiyabonga ukuthi ungisizile vele ukuthi hayi ngiphume nje kulomuntu no welcome zokuthatha kufaka ephasini sokubuyisela elokushini vele usumuntu ofree kwanamhlanje i-threesome ngaqala hayi ngaqala impela ngiyajabula so ungathanda ukuthini kwamanye amantombazana angathanda ukuza kwi-threesome yakho hayi ngakusho nje ngithi hayi bomama bobibi senizwile ke ukuthi ngumfana onjani ngoba ngiyazi akhona amantombazana afana nami seniza ngisearcha ke ku Facebook ku Instagram ke nizangithola bomama ngithumile nje umlayezo nje sithi ukuncedisana injalo ethafale umjite ephasini bese ngiyabonga futhi no fresh mfethu ungabaphuli ke inhliziyo batshele from the beginning khona umuntu abe safe yabona into engayenza ukuthi masaqala ngamtshela ukuthi mama mina nginje yenza kanje avuma mase kumele kenzeke manje sekumele sihwabhane ngathi singamakati manje hayi danko mfethu umthatha umfaya emotweni danko phina danko izoke insizwe kumele sizazi lezi welcome inkunzo 3 samba King Ginger Cream nela cream ungakubonanga eJozi usuyokubona lezolwini uningi okwenzeka la kuningi la igoli kuyiheaven kuyisihogo same time kukuphila kuukufa la igoli akukho ongeke ukubone uyangizwa ukuthi ngitsini la eJoni la kwelika make la kwelendoda yomphando King Ginger Cream nela cream yabona mfethu ungahamba wonke umhlaba ayikho indawo efana negoli wonke jikelele uround ibhola kanje njengoba bethi ibhola kuyiforstane kanje
This is heaven, this is hell. This is butter. This is hunger. If you want to see the filthy rich, you'll find them in Jozi. If you want to see the poorest of the poor, you'll also find them in Jozi. Funa ukubona inkunzi. Uyithole egoli. Funa ukubona mina ngifuna ukutshelwa konke konje. Ay. Mlomo ongathethi manga. Please baba, please. Welcome awubatshele nje ngomuntu ukuthi nje asigodukeni. Hey yo, boom! It's your boy King Ginger, cream de la cream. Got some demand to Mabuyo, Bampolunyu class. Welcome to Ansagufuni. On this show is whereby I give people a platform to break up. No way, break it up now. Hey! What made you go to Why the people? Why the inkinga usekhathele yesena